Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizohlabelela ngicabanga ukuthi u75. Kodwa sihlabelela nge-CD.
Asibonge. Amen. Ihloko salenkonzo yanamhla sithi Njengamakholwa sibhekana kanjani nodlame oluqhubuke phakathi kwethu. Njengamakholwa sibhekana kanjani nodlame oluqhubuke phakathi kwethu. Ngiyafisa ukuthi ngaphambi kokuthi ngigxile kulokho ukukhuluma ngifunde igazette ephumile engicabanga ukuthi iphume mhlambe ngolwesine. Ngizoyifunda le gazette njengoba injalo noma igazette kuyinto ende kodwa ngizofunda amavesi noma inkulumo yayo eqondene nalokho engikukhulumayo. Uthi lapha amendment of regulation 21 of the regulations. Regulation 21 of the regulations is hereby amended by the insertion of the following sub-regulation after sub-regulation 4. 4A, gatherings at community engagements hosted by members of parliament, members of provincial legislatures, councillors, political parties, religious leaders, and traditional leaders to deal with emergency matters are permitted. Lokho kuchaza ukuthi imbuthano kuchaza ukuthi laba babaliwe la ama members of parliament, ama members of provincial legislature, ama members awungama councillor nabafundisi namakhosi bavunyelwe ukuthi bebiza abantu bekhulume nabo ngezinto eziqondene nezinto nesimo esiphuthumayo. Le regulation njoba ngithi ibe khona kusukela ngolwesine yakhelwe ukuthi ibhekane nalesi simo njoba nazo ukuthi kube nodlame la KwaZulu Natal naseGauteng. Kodwa kunalolu dlame at the same time sikwi level 4 ye lockdown. Kodwa ke ngalenxa yalolu dlame sivunyelwe ukuba
biza abantu sikhulume nabo ukuthi lesi simo sibhekana kanjani naso. Ngikubeke ukuthi la kwaZulu Natal sinenhlangano yamakholwa noma inhlangano yabafundisi bezinkolo ezahlukene ebizwa kuthiwa interfaith gatherings noma organizations. Le nhlangano yasungulwa uPremier wakwaZulu Natal. Angazi noma kwamanye ama-province ikhona yini, kodwa la kwaZulu Natal ikhona futhi iyasebenza kakhulu. Njengoba kusukela Oluqhubeka njena uPremier ube sicelile futhi njengabafundisi namalunga alenhlangano ukuthi sibonisane naye ukuthi senze njani. Sithandaze futhi naye sicele uNkulunkulu ukuthi lolu dlame luphele. Angimbonge uPremier ngoba ubonakala ewumuntu ekukhuthalele ukuthi ezintweni eziningi ebize abafundisi ukuba bezobonisana naye. Njoba ngishilo angazi noma kwamanye ama-province kuyenzekani, kodwa kule province isikhathi esiningi siyahlangana noPremier, sihlale ndawonye sixoxe sibonisana ukuthi yini esingayenza lapha nalapha. Sengikushilo lokho, kukhona izinto njengabafundisi bezinkolo ezahlukene ze-interfaith, kunezinto ezingasenelisile neze kule ndlela uhulumeni osebenza ngayo uma sekuza kumakholwa. Ngiyazi ukuthi uPremier wakwaZulu Natal mase kuza emthethweni oshawa uhulumeni omkhulu akanawo amandla ezinto ezithize, kodwa siyacela kuba simsebenzise njengomuntu yena ongakwazi ukuthi efinyelele kuhulumeni omkhulu ukuthi izinto esinganelisiwe ngazo azedlulise kuhulumeni omkhulu, ngoba asifuni ukuthi sibukeke singama-puppet ekusebenzeni nohulumeni, kodwa kufanele sibukeke njengabantu abane-constructive engagements nohulumeni ngezinto ezibalulekile, ngoba njengoba singama-religious leaders njena singama-spiritual leaders. Njengoba singama-spiritual leaders sinezinto esikwazi ukuyibona ngokwasezulwini uhulumeni ongeke ekwazi ukuyibona. Njengoba sinezinto esikwazi ukuyibona ngokwasezulwini, ngaphandle kwalokho abantu abangabafundisi, abantu abaneqiniso, angisho ukuthi bonke baneqiniso, kodwa nje ngokujwayelekile umfundisi umuntu oneqiniso. Manje na-ke usuke uhlakaniphile uma entweni yakho uzobeka umfundisi eduze kwakho, ngoba ubeka umuntu ozokutshela into engabukanga iphathi okuyona, ngoba njengoba singabafundisi nje asidingi ukuthi sibe nephathi mase kuza endabeni kaNkulunkulu. Angisho ukuthi asibanayo iphathi, kodwa uma usuhlaziya indaba yezwe umfundisi kufanele lento ibuke ngendlela kaNkulunkulu, hayi ngendlela yabantu. Ngiyafisa ke ukuthi ngikubeke ukuthi thina njengamabafundisi i-authority yethu enkulu uNkulunkulu,
umdali wezulu nomhlaba sonke. Ngakho ke njengoba yonke into sisusela uNkulunkulu, siyadinga ukuthi singephucwa ilungelo lokuthi simkhonze lo esithembele kuye ukuthi zonke izinto zenzeke. Ngoba uma ubhekisisa izinto ezenzeka ngayo, uyathola ukuthi inkolo into ebukelwa phansi kakhulu uhulumeni, okuseqinisweni into engekho. Siyasifunakala nje uma ngabe sekufanele sisize uhulumeni, kodwa kungabukwa ukuthi lawo mandla okusiza uhulumeni sizowathathaphi uma singaze ukuwathola kuNkulunkulu wethu. Ngoba uNkulunkulu wethu ufuna ukuthi ekhonzwe, uNkulunkulu wethu ufuna ukuthi edunyiswe. Manje uma ngabe uthola ukuthi abantu bavunyelwe ukuthi behlangane beyosebenza benza yonke into, behlangane bekuma restaurant, kodwa kuthiwa abangahlangani nhlobo uma besontweni, into leyo exakile. Ngoba lokho kuchaza ukuthi igathering nje yabantu uma besonta, noma ngabe bawu5 noma ngabe bawu10 ayivumelekile. Kodwa uma ngabe abantu sekufanele ukuthi umfundisi engcwabe, kufanele abantu bebe u50. Kodwa uma kufanele ukuthi abantu bedumisa uNkulunkulu, akudingeke ngisho abantu abawu50. Kodwa at the same time kunenkolelo ukuthi sinosizo emphakathini. Ngiyafisa ukuthi ngikubeke lokhu kuhulumeni njengelunga lenhlangano yabafundisi bakwaZulu Natal i-Interfaith Conference ukuthi thina kakhulukazi kuleli bandla sethembele kakhulu kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Lapha kwafika ingilosi yasifundisa ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ekusifundiseni kwakhe kwengilosi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, yabeka izinto ezintathu. Okokuqala, uNkulunkulu simkhonza ngokuthi sigcine imithetho yakhe njengoba wasilobela yona ngenceku yakhe uMose. Lokho ingilosi yayivuselele lokho kwakuvele kushiwo umprofeti. Okwesibili, uNkulunkulu simkhonza ngokuthandaza. Yonke into esiyenzayo siyathandaza. Okwesithathu, uNkulunkulu simkhonza ngokunikela. Yonke into esicela uNkulunkulu siyicele ngomnikelo. uNkulunkulu wethu uJehova umdali wezulu nomhlaba useyibonakalisile kithi ukuthi uNkulunkulu okhona. Ngiyafisa ukuthi ngikuvezele ukukhulumeni noma singayilo ibandla elikhulu kangaka, kodwa ngikuveze ukuthi kwasho ingilosi ngo2020 ukuthi asicele kuNkulunkulu wethu ukuthi iCoronavirus ingasibulali. Yasifundisa yonke into okufanele uba siyenze, yathi nikelani nicele uNkulunkulu ukuthi iCoronavirus inganibulali. Nicele uNkulunkulu ukuthi nezihlobo zenu eziseduze kwenu iCoronavirus zingayibulali. Yayisithi asithandaze, uma sithandaza sivume izono zethu, sivume nezono zobaba bethu, sifake umchilo wamasala, sibonise uNkulunkulu ukuthi sisosizini lokufa kwabantu.
Angisho lokhu ukuthi lokhu yaba khona i-coronavirus kuze kube manje. Akakho umuntu osebandleni okuleli ibandla oseke wabulawa i-coronavirus noyedwa nje. Nezihlobo zethu eziseduze kwethu ayikaze zibulawe i-coronavirus. Uma ngaphosisi babili abazihlobo zakuleli ibandla ababulawa i-coronavirus. Umfundisi uNtuli washo ukuthi umfowabo obesonta ebuhleni uhambile emhlabeni bule coronavirus. Umesi Singidi wasitshela ukuthi unina uhambile emhlabeni bule coronavirus. Kodwa nabo basitshela ngoba sebehambile emhlabeni. Abakaze besibikele ukuthi nangu umama uyagula, nangu umfowethu uyagula uphethe i-coronavirus, ngicela ukuthi ningithandazise. Sakuthola nje ukuthi sebehambile emhlabeni. Angisho ukuthi uma ngabe sithandaza umuntu uyaphila, kodwa kuze kube manje umuntu kuleli bandla masicela uNkulunkulu wethu ukuthi akaphile, uNkulunkulu akakaze siphoxe. uNkulunkulu wethu nje kuze kube manje ubengakabuki izono zethu, kodwa ubenza lokho esikucelayo. Ngiyafisa ke ukuthi uhulumeni ekwazi ukuthi amandla okuphila esinakho siwathola uNkulunkulu wethu uJehova ngokumkhonza. Uma sesenqatshelwa ukuba simkhonze, sesenqatshelwa uhulumeni, kodwa ekwazi ukuthi abanye abantu behlangane, njengoba ngisho nje ngithi sesivunyelwe ukuthi ngihlanganisa abantu njengomfundisi, ngibahlanganise uma kunezinto ezinjengalolu dlame oluvelile. Kodwa mina njengomfundisi amandla okunqoba udlame nayo yonke into enjalo ngicela kuNkulunkulu wethu. Kufanele ukuthi abantu benikezwe ithuba lokudumisa uNkulunkulu, ngoba lo uNkulunkulu wethu ukwazi ukuthi eresponde emthandazweni womuntu uma umuntu emkhonza. Uma ethi uNkulunkulu asihlangane ngeSabatha sizomkhonza, kufanele ukuthi simkhonze, singanqatshelwa uhulumeni, ngoba uhulumeni wethu uhulumeni oluhloniphayo inkolo ngokwe-constitution. Ngakho ke ngiyacela ukuthi ne-Minister of Health, uma ngabe kunongabazwa ukuthi lento engiyikhulumayo iliphutha, eze kuleli bandla ezozibonela yena, nezoyitholela yena ubufakazi bokuthi ukhona yini umuntu phakathi kwethu oseke wafa ebulawa i-coronavirus. Ukhona yini umuntu oyisihlobo sethu oseduze kwethu oseke wafa ebulawa i-coronavirus. Njengoba sikuleli bandla njena ziningi izihlobo zethu engekho kuleli bandla. Bakhona abantwana esibazalayo abangekho kuleli bandla. Bakhona obaba omama basonta lapha bona bengekho kuleli bandla. Bakhona nobaba basonta lapha amakhosikazi awo engeke kuleli bandla. Kodwa ngoba ingilosi yathi asibacelele nabo kuba baphile, uNkulunkulu wethu ebafake ekhwapheni lakhe, sithema sibacelela abaze bafa. Ngaleyo ndlela ke lokho kuchaza ukuthi uma sonke singabuyela kuNkulunkulu singaphila. uNkulunkulu usenze saba yi-pilot project yokuthi umhlaba ubone ngathi ukuthi uNkulunkulu ukhona.
ngakho ke siyacela ukuthi sinikezwe ithuba lokuthi simkhonze lo nkulunkulu wethu, ngoba uma simkhonza lo nkulunkulu wethu siyazi thina ukuthi ngaye izinto ezingenzeki emhlabeni zizokwenzeka. Njengoba ngingumfundisi ngibhekeke ukuthi kube khona into esicontributayo ekuthenini lolu dlame siqeda kanjani. Ziningi ke izinto ezisho ngabantu abanye abangama expert ukuthi lolu dlame ludalwe yini. Angisho ukuthi njengomfundisi kakhulukazi ogxile kakhulu endabeni kaNkulunkulu, mina lokhu ngazalwa ngayifundiswa ukuthi ngikhuluma iqiniso, noma ngabe iqiniso lingangidalela ingozi noma kunjani, kodwa angisho ukuthi ngaqala ukuba senkantolo ngo-1977, ngaba imantshi ngo-1985. Uma uba imantshi uyaye uthathe isifungo esithi uyomela iqiniso without any fear, without any favor. Bonke ukwahlulela kwakho kufanele kube seqinisweni. Leyo nto yangibusa ngize ngayeka ukuba imantshi ngo-2013, kodwa leyo nto iyangibusa ukuthi angikhulume iqiniso without fear, without favor. Akusho ukuthi uma ukhuluma iqiniso angeke kwenze ukuthi uphikiseke lapha nalapha, kodwa into ebalekile ukuthi khuluma into okholelwa ukuthi liqiniso, ungakhulumi into ephambene nonembeza wakho. Kufanele ukuthi ukhulume into ehambelana nonembeza wakho, noma ngabe abantu bayibuka ngokuthi wrong noma bayibuka kanjani, kodwa akube yinto ehambelana nonembeza wakho. Uma uyikholwa, uma uwumfundisi, akufanele ukuthi ukhulume into ngoba ufavor umuntu othize noma ufavor iqembu elithize. Kufanele lento ibuke ngendlela kaNkulunkulu ukuthi lento njengokwenzeka kwayo ihamba ngalendlela abantu abacabanga ngayo yini, noma ngabe bengaba baningi, kodwa into eyiqiniso kufanele ibe iqiniso futhi ungasuki kuyo. Ngiyacela ke ukuthi abafundisi abakulenhlangano ye-interfaith esisungulelwe sayakhelwa uPremier sibambisane ekumeleni iqiniso, ngoba ngeke ulithole iqiniso kuma-politicians. Ama-politicians anenhloso zawo. Kukhona into noma ukukhuluma okwakhulunywa nguProfessor Lumumba. Uthi uProfessor Lumumba, in Japan, a corrupt person kills himself. In China, they kill him. In Europe, they jail him. In Africa, he will present himself
for elections. Ngiyayiphinda futhi lento. In Japan, a corrupt person kills himself. Umuntu o corrupt eJapan uvele eyibulale. In China, they kill him. EChina makutholakala ukuthi umuntu corrupt bayambulala. In Europe, they jail him. Europe ma umuntu utholakala ukuthi corrupt bambopha. But in Africa, he will present himself for elections. Kodwa eAfrica umuntu o corrupt uyayifune ukuba ekhethwe. Ehole is. Manje ke uma uthi ulalela ama politicians ase-Africa, ngizothi ase-Africa ngoba ngise-Africa, abakwazi ukumela iqiniso. Ngongakwazi ukumela iqiniso, izwe silibhubhisa thina. Siyayisilwele inkululeko sithi mase siyitholile bese siyibulala thina. Kunokukhuluma okuningi okuthola lapha njengoba kunalolu dlame. Kuthiwa lolu dlame lwasuka enkandla ngenkathi kuhlangene abantu abaningi befuna bethi kufuneka ukuthi uformer president ededele. Lase liyajika lolu dlame sekungena ama criminals. Kodwa i-root cause yalo yasuka kubantu ababehlangene enkandla. And abantu ababehlangene enkandla babe baningi kakhulu. Bumuntu ocabanga shalolo engasho ukuthi lolu dlame lwasuka enkandla. Kodwa mina ngiyakuphika lokho. Ngoba uma ngabe kuba ne-problem ubuse ungabhekani nayo ngeqiniso, leyo problem ngeke uzoyiqeda. Kufanele ukuthi i-problem noma inkinga ukuze uyiqede ubhekane nayo njengoba injalo. Ungabhekani naye ngokwepolitiki, kodwa ubhekane nayo ngokweqiniso. Ngithi mina udlame lwasuka enkantolo iConcord, noma ukukhuluma noma ukuphatheka kabi kwabantu okwenza ukuthi behlangane bethi uformer president akangaboshwa, into eyasuka kwiConcord. There was a grievance which was caused by the Concord judgment or the Concord trial. There was a grievance. There was a dissatisfaction. There was unhappiness edalwe i-trial ne-judgment ye-Concord. Ngakho ke if kune dissatisfaction edalwe i-trial ye-Concord, into yokuqala okufanele ukuthi uyibheke ma ufuna ukubuka iqiniso ngempela ukuthi le dissatisfaction, was it just or unjust? Yonke into iqala lapho
Was the unhappiness just or unjust? Manje ke ngithi mina the trial was unjust. And ngizokuchaza ukuthi ngisho ngani lokho. Ngifisa kuba ngichaze uchapter 8 njengoba ubhaliwe we-Criminal Procedure Act. Ngizocela ukuthi abafundisi esikanye nabo ba-interfaith ngoba abantu abaneqiniso beyilalele lento ebhalwe la. Bese bebona ukuthi nginamanga yini uma ngithi i-problem i-dissatisfaction idaleke e-concord. Nama politicians asenobuntu eyibuke lento ukuthi ngikhuluma iphutha yini uma ngithi i-dissatisfaction idaleke e-concord. Ngoba njengoba ngilapha nje angikhulumela abantu, I am not the supporter of any person, but I am standing here to speak the truth. Njengoba ngifungile kuNkulunkulu ukuthi ngiyokhuluma iqiniso without fear, without favor. Njengoba ngilapha ngiyumfundisi, but at the same time ngimanje. And ubumanje akusukile kimi. Ngoba njengoba ngisho ngithi ngaqala ukuba senkantolo from 1977 ngaze ngayeka ngo-2013. So lento yasenkantolo ikimi ngiyayazi. Chapter 8 kubhalwe kanje. It is a fundamental principle of the law of criminal procedure in every civilized community that the trial of an accused must take place in his presence, and that the court's verdict and its imposition of sentence must also be announced in his presence. Ithi-ke i-Criminal Procedure Act kuyi-fundamental principle. Lapha angikhulumi nge-right, ngikhuluma nge-principle. It is a fundamental principle of the law of criminal procedure. Kuwo wonke amazwe a-civilized ukuthi i-trial yomboshwa kufanele yenzeke ekhona. And that the verdict is isinqumo ne sentence kufanele ibizwe ekhona. Thus an accused must be physically present at the trial so that he can participate in a meaningful and informed manner in the criminal proceedings instituted against him. Umboshwa kufanele ngesidumbu sakhe ebesenkantolo uma ngabe icala lakhe lithethwa, noma esetshelwa ukuthi unecala, lokho kufanele kwenzeke isidumbu sakhe sisenkantolo. Ngamanye amazwi awukwazi ukuthi uthi uyimantshi noma uyijaji ungene enkantolo wedwa, umuntu omangalelwe engekho kwi-dock, bese ufika uthethe icala lakho ulithethe engekho kwi-dock, uze ukhiphe i-verdict yomuntu engekho kwi-dock, uze ugcine ukhipha i-sentence yomuntu engekho kwi-dock. Leyo nto ayidingi ukuthi yaziwe yimi ngedwa.
ngisho emacaleni amakhosi akakho umuntu ongathi engekho enkantolo kuthethwe icala lakhe lize liqedwe eze kunqunywe icala engekho accused. Kukhona umehluko phakathi kwe-civil matter ne-criminal matter. I-contempt of court is a criminal matter ngoba uma kutholakala ukuthi unecala uyaboshwa. Ngaleyo ndlela ke awukwazi ukuthi kwi-criminal matter i-judicial officer ifike ingene enkantolo ihlale ebhentshini ebese ibuza umoya ithi uyalivuma icala noma uyaliphika. Isho lo muntu ekusho lokho kuye engeke enkantolo. Uma ilida i-evidence noma yenzani ikhulume nomuntu ongekho enkantolo. Ayikho into enjalo. Ayikho. Njoba ngisho ngithi akudingi ukuthi ngize ngibe imantshi ukubona ukuthi into enjalo ayikwazi kwenzeka. Ekugcineni uma umuntu eselahlwe icala, it is a fundamental principle ukuthi kufanele ezikhalele. And the question is, umuntu ongekho enkantolo uzikhalela kanjani? The accused other rights such as the right to put his case, the right to understand, and the right to confrontation are dependent on his right to be present at the trial. Ukuthi umuntu uzivikela kanjani enkantolo nokuthi uyiphatha kanjani konke lokho kubukwa esenkantolo. Ngamanye amazwi idemeanor yomuntu accused, of which the court must take into consideration, ikwazi ukubonakala esenkantolo. Awukwazi ukubona idemeanor yomuntu accused ukuthi uyiphethe kanjani uthetha icala lakhe ehlele ekhaya lakhe otha umlilo. And bese uthi therefore an accused's presence at the trial is fundamental to the accused's effective exercise of his rights to defend. The rationale for accused presence is that the public has an interest in the outcome of the case. Thina njengomphakathi sine interest yokuthi leli cala lihambe kanjani. Sizokwazi kanjani ukuthi icala lihambe kanjani uma accused bengekho enkantolo. But in this case, wahlangana amajaji awu9 angena enkantolo ahlala. Athetha icala lika former president, former president as an accused in this matter. Engekho enkantolo. Kwaze kwaphuma iverdict. Kwaze aphuma amajaji abuya futhi ngelinye ilanga kwakhishwa isentence. Emva kwesikhathi kwase kukhishwa iwarrant of arrest. But i-warrant of arrest noma i-summons efuna umboshwa enkantolo ikhishwa ukuthi umboshwa ezovela phambi kwenkantolo. Akukhishwa warrant of arrest yokuthi umboshwa ejele, kodwa i-warrant of arrest ikhishwa ukuthi uyovela enkantolo icala lakho lithethwe ukhona. Umuntu uma eyisiboshwa ubizwa enkantolo either nge-summons noma nge-warrant of arrest esayinwa i-judicial officer. But in this case, asizi ukuthi wenzeka lokho.
Now abantu bakhuluma izinto eziningi ongazazi bethi hayi uZuma wabizwa wangeza kwi-criminal court awubizwa awucelwa kodwa kwenziwa iorder yokuthi uze enkantolo ngoba i-case ngeke ikwazi ukuqhubeka ungekho uma ungekho kufanele ihlehle i-case. There can be no case engaba ne-trial u-accused engekho. Into enjalo njengoba ngisho ngithi uma uthi ubuka lelokhuza le procedure eyalandelwa uwazi umthetho uvele kuduma ikhanda uthi ngabe ikhanda lama lungile kwenzekani la kodwa nomuntu nje ongayona ilokhuza illegal person njengami nomuntu nje uyakwazi ukubona ukuthi hayi kwenzekani la manje ke kodwa abantu bekhuluma yonke into abafuni abantu ukuthi bebhekane neqiniso manje uma ngabe umboshwa egcina ngokuthi egwetshwe esimene esinje ukhona i-dissatisfaction to the public ukhona i-unhappiness to the public ukhona i-grievance kwi-public ngoba okokuqala i-concord lena eyenza lento i-concord is a court of the last instance eyazi ukuthi isinqumo sayo asikwazi kube challenge but yehle yaya ezansi yaba i-court of the first instance uma igweba umuntu kodwa yayisiba i-court of the last instance uma umuntu sekufanele aphile. What kind of justice is that? What kind of justice is that? How can you be the court of the first instance uma ubopha umuntu bese ujika uba i-court of the last instance uma umuntu sekufanele ukuthi aphile? Is there any justice in this? Angifuna ukukhuluma ngezinye izinto engayi-understand. Kodwa nje ngikhuluma ngale procedure ebhalwe phansi ukuthi uma umuntu ethi uyi-expert in law abanye beqhamuke bethi bangama-constitutional expert uma umuntu eyijaji kwenzeka kanjani ukuthi engayazi lento ebhalwe kwi-Criminal Procedure Act ukuthi i-fundamental principle kwi-Criminal Procedure Act ukuthi awukwazi ukutrya i-case yomuntu engekho. Kungenzeka kanjani ukuthi ijaji lingayazi leyo nto? Kukwenzeka kanjani ukuthi abantu abathi bangama experts kwi-constitutional court bengayazi lento ebhalwela yokuthi bona ngaphambili bake bayibone lento yenzeka? Has it ever happened ukuthi umuntu kuthethwe icala lakhe engekho kuze kukhishwe i-verdict kungagcini nge-verdict kuze kugcine nge-sentence? On earth nje kwake kwenzeka yini? Umbofu uthena this is a Zuma law. Why is it a Zuma law? It is a Zuma law ngoba lento ayikazi yenzeke ngaphambili futhi ngeke ibuyenzeke ngoba ayikho.
uthi ulokhuza uformer president leli cala engolihlalele ejele alinayo i-case number, alinayo i-case number. Lizoba ne-case number kanjani? Alinayo i-case number. Bekusho uZuma ethi leli cala engolilokhuza alinayo i-case number. Ngoba lingenayo i-case number, uma liphela kuZuma, that is the end of it. Ngeke uphinde ulithole. Ngoba icala ulithola nge-case number, kodwa leli alinayo i-case number. Kusho isiboshwa uZuma ukuthi leli icala alinayo i-case number. Nami mangibuka indlela lihambe ngayo alikwazi kuba ne-case number. Lithathe i-case number. Ngoba i-case number itholakala kwi-prosecutor. Lizwe ithatha phela icala i-case number. So ngizama ukuchaza i-dissatisfaction ukuthi when people are dissatisfied, when people are aggrieved, then look at their grievances, look at their unhappiness, look at their dissatisfaction. Ukuthi yini le edissatisfy lo muntu. On top of that, uZuma, being a person of 79 years, wagwetshwa iminyaka wagwetshwa inyanga eziwu-15 ejele without an option of a fine. Ngakhuluma nabantu abaningi abazi imantshi sake saba nabo, but this sentence is shocking. Wathi uZuma le sentence, in fact, indirectly is a death sentence. Because umuntu ono 79 years is very much unlikely ukuthi engagwetshwa 15 months ephume ejele phila. Now consider what is going to happen if uZuma efa ejele. Consider uma umuntu omele iqiniso ukuthi what is going to happen uma uZuma efa ejele. Kuzoba nodlame olungaphezulu kwalolu. This country will be ungovernable. This country will be destroyed. Lelizwe elalwela kangaka libuye futhi libulawa abantu abalilwela. Ngoba u-95% wama chance ukuthi umuntu ona 79 years uma engahlala ejele kulesikhathi manje lapha okumakhaza kanjena khona lapha okune pandemic enjena, he's unlikely ukuthi engahlala ejele even 3 months ephila. Ngina 69 years kodwa angikholwa ukuthi ngahlala ejele even for 3 days ngibuye ngiphile. Now this person ube president ehleli kahle kodwa uzokwazi ukuthi eyohlaliswa ejele for 15 months, and laba bantu abenze le nto they clearly know ukuthi it is unlikely ukuthi umuntu of his age engahlala ejele for 15 months ephume phila. But no consideration was made ukuthi le sentence lena ingasenze ukuthi lo muntu efele ejele. And uma efele ejele lezi ibhelu ezikhona zizoba ngaphezulu kwalezi ezikhona. Ngithena njengoba ngimi lapha nje, I'm a man of God. And I fear nothing. As long as I speak the truth. Without fear, without favor. Because if Zuma dies
Sizobhekana nalezi zinto as worse than kunalezi ezikhona. Because grievance yabantu is not taken into consideration. Or abantu babuka ama interest abo, not into efanele. Kumajaji ukhona uChief Justice uMkhwengu. To me, uMkhwengu uyijaji elineqiniso elikholiwe. Engayikhuluma izinto engavumelani nazo, kodwa iqiniso njengoba ngishilo ngithi uma ukholiwe ufanele you must speak your mind. Wathi uMkhwengu sekukhona judicial capture. What there is an attempt at judicial capture. Usho ijaji elikhulu eliphethe amajaji onke. Kodwa lento eshiwo uChief Justice ayizange yanabo. But when you look at the certain actions, uyabona ukuthi this thing is very strange. How on earth can 9 judges sit in court and try a case of first instance? 9 judges sitting to try a case of first instance. Lamana ama judges awunani ayikhulumani ngecala lokuqala le contempt of court. Ngoba i-contempt of court into eyenziwa yijaji elilodwa even kuma lower courts. How come does icon court entertain itself the contempt of court? Ingenziwa even i-high court ngoba i-contempt of court in a sentence of 6 months or an alternative fine. So per se is a trial in the lower court. But in the case of Msholozi, 9 judges sat in court and tried the case of contempt of court. Uzo abantu bethi hayi wenqaba besho lokho nalokho besho lokho nalokho. I am a magistrate. Yonke into oyikhuluma outside is a hearsay in court. You don't even talk about it in court. Awukwazi ukuthi uyijaji uthi ukhulume ngento oyizwe ngumuntu ibhalwe ephepheni. It's a hearsay. So ukuthi umsholozi wenqaba ukuze enkantolo is a hearsay. Because ukuthi wenqaba kwafanele ukuthi ukhishwe i-warrant of arrest eboshwe bese kwenziwa i-summary inquiry yokuthi akezanga ngani enkantolo ebese efunga ebese echaza okuchazayo efungile ukuthi angizanga enkantolo ngalokho. Then inkantolo bese ithi lento oyichazayo angeneliswa yiyo ngakho ke ngiyagweba. Emva kwesikhathi bese ithi inkantolo sho zikhalele ukuthi uzikhalela ngani. Kodwa kuthiwa umsholozi wenqaba, umsholozi wakhuluma lokhu ngamajaji nanani. That's a hearsay. It is not something which can be considered by the court. If it is considered by the court, kwafanele ukuthi Mr. Zuma ebekwe amacala amabili. Ebekwe count 1 yokuthuka inkantolo, bese ebekwa count 2 yokungeza inkantolo.
bese ezoyiphendulela kulamacala. But ngamuzwa umpofu esho ethi i-judgment itshengisa izinto nje eziyihearsay. But bona no. Umsholozi ubekwe icala le-contempt of court ukuthi akezanga enkantolo. Hayi lokho kushoyo. Ngakho ke yonke lento eshiwo ngabantu ukuthi yasho umsholozi is a hearsay in court. It cannot be considered because it's a hearsay. Yaphikwa yiwona amajaji ukuthi akaboshelwanga leyo nto, uboshelwe ukuthi akezange enkantolo. So uma wayeboshelwe ukuthi kufanele ukuthi wayisa amajaji, kwakufanele ukuthi echarge ngalokho. Bese yaphirisha enkantolo ngalokho. Kodwa kwenzeka ngalokho. Ngakho ke that's why it dissatisfaction ye public the trial the former president is justified. It's justified because the procedure which was peculiar to all people was followed in the concord. And going goes ngoba i-concord. Ngoba uma ngabe ijaji lase-concord likhuluma into ongavumelani nayo ayikho appeal ngoba sekuyijaji lokugcina. But libe ijaji lokuqala uma likubopha lase liba ijaji lokugcina uma sefanele ukuthi uappeal. Is there any justice in that? Is there any justice in that? And njengoba ngisho lento ingakhulunywa abafundisi kuphela ngoba abafundisi baneqiniso. Abalokhu beshona. Umfundisi uthathe isifungo noNkulunkulu ukuthi ngiyokhuluma iqiniso. Ngakho ke kuba bonke abafundisi be-interfaith esehlangane nabo sibezo premier bakwaZulu Natal abayibheke lento ngoba bona bamena uNkulunkulu ukuthi lento ihamba ngakho. On the face of it lento ihamba ngakho. Uma uChief Justice ethi there is an attempt ye judicial capture, kwenzeka kanjani ukuthi into eshow Chief Justice bise ivele inganakwa? Ngoba njengoba uChief Justice ethi there is an attempt, wasebenzisa igama ethi attempt, kusho ukuthi they attempted him. But in general, from what is happening, what is the conclusion regarding this case? I am taking it upon myself. Ngizocela nangu Dr. Mabaso uthi draft incwadi eyiseku premier ukuthi as abafundisi bakaNkulunkulu sicela ukuthi le trial kaZuma i-investigate kutholakale ukuthi asikho inisandla esinoboya kulo. It must be investigated because everything which is peculiar is happening in this case. Ngalesikhathi icase irisida in general kufanele ukuthi uma inkantolo ivuma ukuthi icala libuyekezwe umboshwa ededelwe. But in this case akadedelwanga. Noma sebehlangene sekuphele insuku eziningi elokhu esestokiseni. Why? Uma ngabe lo muntu njengoba emdala kangaka engase efe. What is going to happen? Laba abantu abazukuba nalo Nodlame bese ngena ama criminals ebhubhisizwe.
eloko ethi sikhalela uzoma sikhalela uzoma sikhalela uzoma. Is it not going to happen? And we as priests, we as ministers of religion, kufanele siyibuke into ene potential destruction of the country. Must we simply keep quiet? No, we can't keep quiet, because lento lena uhulumeni uthena asimlekelele. We are the stakeholders with government, and as stakeholders kufanele sibe nezwi ku government ukuthi lento lena yonakele. And we are doing this as stakeholders with government. Njoba nalapha temfundi i-government gazette ukuthi as religious leaders sinemvume yokuthi sihlanganisa abantu sikhulume ngalento. Njengoba ngikhuluma njena ngikhuluma ne-community. Ngikhuluma nabafundisi, ngikhuluma ne-community ukuthi let us look at this thing ngoba uma lento siyiyeka ngoba sithi siyayisaba lelizwe leli lizoba izwe nje elixakile, because this thing was done by the Concord. And the question is, how does it happen ukuthi umuntu oyi-judge of the Concord engayazi is simply procedure in criminal court? How does it happen? Akayazi noma kunenye into esingayazi eyenzekile esingatsheliwe yona. Manje na ke kufanele ukuthi sibhekele wona. Ngakho ke mfundisi Dr. Mabaso, ngiyacela ukuthi ubhale incwadi uyise kuyiphini ukuthi sicela ukuthi le ncwadi eyise kwi-president ukuthi as abafundisi sicela ukuthi lesi simo sale trial ka former president ke si-investigatwe, bekwenziwe i-commission of judicial capture efana nale commission of Zondo i-commission ye-state capture eholo Zondo. So we need i-commission ye-judicial capture. Ngani? Ngoba kusho i-Chief Justice ukuthi there is an attempt ye-judicial capture, and le attempt wayisho yena kubonakala ukuthi kwamanye amajaji kuseyi-attempt yini. Fanele bona ukuthi kwamanye amajaji kuseyi-attempt yini. Uma ngabe sithula thina sifuna ukukhuluma bani? Khuluma uNkulunkulu. Uma ngabe uzuma efa lapha elokhuzweni ejele, what is going to happen? There's a potential great danger yokuthi lelizwe libe ungovernable ngoba abantu bazohlanya ngaleyo. I am not the supporter of Zuma, kodwa i-conscious yami iyangiphikisa. Ngaze ngabuza kunangobo ngathi angiyazi lento lena ayingilalise ebusuku ukuthi ngempela kwenzekani. Ngoba ngi-judicial officer ngiyayazi umthetho. Umthetho wenkantolo uhleli lapha kimi, ngidinga ukufunda ngoba yonke impilo yami ikhulele enkantolo. Ukuthi kwenzekani lapha? How on earth umuntu engaboshwa 15 months without any mitigating factors washini?
ngiyazi ukuthi uma ngabe ukwasentensa umuntu for anything without ukuthi ube umbuze as a court ama mitigating factors icase yakho automatically iyachithwa enkantolo automatically akuthi into engiyibuzayo into engiyaziyo ukuthi nje uma uke wagweba umuntu nje wangawatshengisa ama mitigating factors inkantolo yakho iyachithwa likhona ijaji elingakwazi lokho iyachithwa. I've been a magistrate for the lower court, I've been a magistrate for the regional court. Ngiyazi ukuthi uma ke nje umuntu sekufanele ukuthi ezikhalele wangambuza ukuthi uyikhaleleni ngoba kufanele ubhale ukuthi mitigating factor ngiconsider lokho nalokho ma kunama aggravating factor ngiconsider lokho nalokho. On earth, how are you going to do that if the accused was not before court? How did you arrive at an aggravating factor if the accused was not before court? Because here I'm just only talking about aggravating factor because there are no mitigating factors. But lama aggravating factor uma ngabe singazange sakuza uwapronounce before the accused, we as the public zothini sizoyazi kanjani njoba kusho lapha ukuthi i-public ine interest ecaleni lomuntu. What about a person who has been a former president of the country? We all have got an interest ukuthi kwenzekani. We've all got the interest ukuthi kwenzekani. Ngiyafisa ukusho ukuthi kuleli bandla abantu abakuleli bandla abahlanganisa Nodlame, abantu abakuleli bandla abahlanganisa nokulutha, zonke lezi zinto ekade zenzeka asihambelani nomuntu okuleli bandla. Ngize ngabhala isecular engichaza lento kube nabantu ebese bethenge mhlambe impahla kulabo abantu bayiphindelisile kodwa kunomunye umuntu engeke ngimusho abafike bagqekeza bathatha abafike benza lezi zinto bathatha impahla zakhe. Ithema seyiqoqa lezi impahla seyihamba ifuna zotholakala emzini weNazaretha. Zotholakala emzini weNazaretha. Lenhlanhla ngikucabanga uma kwangayile eNazaretha la. Uma ngabe njengoba isimo sinjena amaphoyisa asazophuma ehambe efuna impahla sekutholakala lempahla le entshontshiwe noma eluthiwe emzini wakho uzoboshwa and mawuboshelwa leyo nto leyo uNkulunkulu uzosuka kuwe ngoba lapha sethembe uNkulunkulu kuyo yonke into esiyenzayo sethembe uNkulunkulu yonke into siyenzelwa uNkulunkulu. Ngihlale ngikhuluma ukuthi ngo-1973 ngangisedla ngeso kwasuka istrike kwenziwa yonke into kwenza ijudeni nami ngaba phakathi kulezi ijudeni kodwa ngathi ngihleli nje eklasini nejudeni eziningi ngavele ngabona ubaba ilanga esephambi kwami. Ngaleso sikhathi ayengakababikho ama TV kodwa wavela odongeni njenge TV eklasini ngitadisha ngashawa uvalo ngagedezela ukuthi kwenzekani ngaphuma ngahamba ngaya etoilet lami lapho engangithandaza khona
ngithe ngise toilet ngithi ngiyaguqa wavele ngamuzwa seyikhuluma ophahleni. Oqala wangitshengisa yonke into eyenzekayo engangayazi mina ngayibona elokhuzeni ophahleni njengesibonakaliso. Wayesebuza ethi wena uyazi ukuthi kulesi sikole wena wedwa umNazaretha. Ngakho-ke njengoba kuwena wedwa umNazaretha uhlangana ngaphi nalento eyenziwa lezi izingane? Wathi uyazi ukuthi njengamanje na othisha bengase befe bebulawa ilezi student. Wathi uyazi ukuthi wena wedwa ongakwazi ukuba ubaphilisela ubasindisela bothisha. Lento engiyikhulumayo ngangalele. Ngabuya lapho ngididekile ngahamba ngoba kwase kucishe ogesi ngaya elokhuzeni ngawuhlangana nezitudeni ezinye kuduma ekhanda. Ngathi ngibona wayeqhamuka ezantsi ehambe efake ijazi lemnyama. Ngithe ngibona wayelapha phambi kwami khona phakathi ejudenini. Wathi awuzwanga yini ukuthi ngitheni ufunani lapha? Suka. Ngasuka phakathi kwejudeni ngahamba ngayothandaza. Kodwa emva kwalokho ngaba i-ring leader yama students ayaye ephikisa udlame. Ama students lona ayesengivukela efuna ukungibulala. Aqhamuka onke emaningi hambe ehlabelela amaculo omzabalazo eza kimi ngibizwa kuthiwa ngimpimpi. Kodwa ngazi ukuthi mina ngiyona impimpi. Mina ngithunywe ezulwini ukuthi lento ngingayenzi. Bathi mabefika phambi kwami kwasho yedwa ehamba phambi kwabo wathi hey chance akuyena umpanza lo. Bathi abanye hayi superstition. Kodwa ngathi ngibabona babe baleka bonke bengishiya. Labe ngangihlala nabe dormitory bathutha bahamba bawulala kwenye indawo bangishiya sebengesaba. Kodwa ngazi ukuthi babebona. Engizama ukunitshela khona ukuthi ngatshelwa ngisestudent ukuthi umuntu owumNazaretha akayihlanganisi nalezi zinto. Nani ke ningayihlanganisi nalezi zinto. Lo uNkulunkulu esihamba nawo uyakwazi ukusindisa. Kodwa kufanele ukuthi sikholwe sigcine umthetho wakhe. Yonke into siyenze ngendlela ngoba sihamba noNkulunkulu ophilayo. NjengamaNazaretha kaNkulunkulu kubalekile ukuthi sibheke ukuthi yipi contribution esiyenzayo ukusiza kulesi simo abantu ababhekene naso. Kungase kwenzeke ukuthi phakathi kwethu kukhona abaphelelwe umsebenzi. Angeke ngazi kodwa kungase kwenzeke ukuthi bakhona abaphelelwe umsebenzi. Labo bantu labo abaphelelwe umsebenzi ngalesimo kufanele ukuthi bebhalise sibabone sibazi ukuthi ngobani balale bedlile yini. Leli bandla ngaliqala ngisasebenza. Kwakuye ukuthi lingakabe likhongisho kuba bekho leli bandla. Ngangiye eholweni lami ngithathe 10 noma uthema u10,000 noma u5,000. Ngihambe ngiyothenga igrosa ngigcwalise ilokhu ngigcwalise ivan. Ngifike ngimukelise abantu ukudla. Bayazi esasonta nabo lapho la lingakabikho leli bani ngangikwenza lokho. Nangimfundisa unqobo sesikhaya uyakwazi ngoba wayekhona. Ngaze ngihluleke ukwenza lokho ngoba ngingasasebenzi. Ngakho ke kunesidingo
sokuthi sibazi abantu abaseyinkingeni ngale nto. Abanye abantu bazoba seyinkingeni nje zokuthi bethola ukudla. Kunezalukazi lapha endala engade ngicabanga ukuthi lesalukazi masiphelelwa ukudla sizokwenza njani. And abantu okufanele ukuthi becabange leyo nto ithina njengamakholwa. Ongenani noma singeke sikwenze lokho kubantu bonke kodwa kithi sodwa kufanele sikwenze. Khona inhlangano ibizwa kuthiwa i-gift of the giver. Anganoma ngamaSulumane noma ngeyani. Inama warehouse lapho eyayisize khona kuma disaster areas. Nathi ngabe siyakwenza lokho kodwa sinazo imali. Kodwa ke kulokho okuncane esinakho kufanele ukuthi lokho sikubhekisise. Kodwa inkinga engahlangana nayo lapha ukuthi ngangithi mangithenga ukudla kuvele kusuke nabantu abangahluphekile bezokuthatha. Kodwa ngaleso sikhathi kwangakabayilo leli bandla sasesebuhleni sonke. Abantu babengakakholwa kahle. Ngiyacabanga ukuthi kuleli bandla abakho abantu abangenza njalo. Ngakho ke ngikubeka kubafundisi ukuthi bekuhlele ukuthi lokhu kwenziwa kanjani. Angizokubatshela nginakho in mind. Kodwa ngizokubeka nje kubafundisi bonke ukuthi bekuhlele ukuthi lokhu kwenziwa kanjani. Niyangizwa ukuthi ngisho ukuthi ke ileyo nto thina kufanele siyenze ukwakha hayi ukubulala. Kodwa futhi kufanele ukuthi simele iqiniso. Inkosi uselo phela uselo. Ngiyathandaza. UNkulunkulu sheme siphambi kwakho Nkosi ngale mini yakho namhlanje Sabatha. Sicela Nkosi kuba usikhumbule. Sicela Nkosi kuba ukhumbule Inkosi lesizwe sakho. Ubenza abantwana bakho Nkosi bengabulalani. Ubenza abantwana bakho bengadlani. Ngicela Nkosi kuba simele eqinisweni likaNkulunkulu. Kuthi konke sikwenzayo sikwenze egameni likaNkulunkulu. Sihloniphe. Sesabe Nkosi ukwenza ihlazo. Konke lokhu Nkosi ngiyacela ngelakho igama maze yaphathe. Amen. Amen.